Ayivele ekhaya. Awuthi ke sizwe sibone. Sikanini asithembe zama inquthu iphakeme imi ngenyawo bafowethu umanize yakini isidonsa ngalolu hlobo mfowethu femini bese ngisukuma washo ukuthi sevele wayithi nangibingelele kanjena ke mina makusuke ngibingelela ngoba abalandeli bomculo bathi nangu uNkulunkulu weginci bekhomba mina njalo umuntu uyenziwe ngiyabingelela kubona bonke ababukele njengamanje ngibingelele kubona bonke ababukeli bombuso wamacu kuyona yonke indawo labasibukele khona bafowethu igama lami mina nguMuntuyenziwa njengoba bese beshilo udadewethu sikhona namhlanje sila ekhaya sijabule kakhulu sinecula kwethu lapha uFalabo umfokakhuzwayo bathi umuntu akazenziwe hayi uyenziwe impela akazazenze sida zama kodwa ngathi angizwanga kancane akakabi usibazile uFalabo mina ngajabula kuzwani awuphinde usibhaza angizwanga awuvele usibhekele khona kodwa into emnandi futhi ngizoqala ngidlule kuyona mina ngizoshaya ingoma kubantu cela ukusho lokho kulungile awuyishaye ikubantu njalo sifuna abantu bayikhona nakimi ngoba ikubantu abayiso angababhasi phakama ngqo ayibhakama inquthu ime ngeenyawo kunini manje kufunga amashudulo angifuna ukubawula wendaba noma enganekani inkani nami nayo noma enganola kanjani hayi salisungeka wena suka wathi angihlabe yabona sengibona sekumhla ka4 manje nje